right yabo athi seku-right manje. Okay, siphinde sibingelele sinamukele namhlanje ngoba kulesine mhla ka-1 Spring Day September 2022. Siqala kamnandi kuSeptember, siqala kamnandi uSpring osithatha ku-5 usama. Ufama-ke suke sekuyi-festive lapho suke yikhala. So njengoba sithembisileke izolo masivala u-August sivala inyanga embokodo, sivale kamnandi sayivala umuntu wesifazane ongu-Miss Zulu Society 2022 uwandile kwamabasi njengoba sihleli naye izolo sixoxa naye ngaye phinde sixoxe futhi-ke nangokunqoba kwakhe i-Pageant le ihamba phambili le ekade ikhona ngomhla ka-27. Namhlanje-ke sinaloyo anqobe naye loyo-ke uMr Zulu Society 2022 igama lakhe uSphiwe akashabalala. Mshengu sakubingelela. Ngiyabingelela kuwena mfowethu, ngiphinde ngibingelele nabo bonke ababukeli. Abantu bayayibuza ukuthi hayibo ubani-ke lo mina ngosiphela ngasithole njengoba kaze lonke. Mfowethu mhlawumbe sisale sesiqala-ke ngenxa yesikhathi. Sijabule futhi namhlanje azange zibe khona iy'nkinga ey'ningi ngezokuxhumana njengayizolo. Ngiyabona inethiwekhi yakhe ngathi strong. So umunye uyazibuza ukuthi Sphiwe Shabalala, okay, Sphiwe Shabalala. Abanye baSphiwe Shabalala wayedlala ibhola. uSphiwe Shabalala ubani? Usukaphi? Kuphi? Njalo njalo. Okay, hayi uSphiwe Shabalala kumshengu intombi ezimbuka zimcishela ihle mayiqeda iqamba manga zithi ixoshiwe. Mfoka insizwa yakamshengu lana esuka eMpumalanga Standardton ekhulele khona yaphinda yafundela khona e-primary ne-secondary. Ukuthi yaphinde ithe after ukuphothula izifundo zakhe zikamatikuletsheni wa-applyela khona eVets University ngoba namhlanje sengilapha. Okay. Mhlawumbe nje umuntu ofana nami nje indlela ehleleke ngayo i-South Africa ihleleke ukuthi mhlawumbe KwaZulu Natal siyazi ukuthi kugcwele amaZulu, Eastern Cape siyazi ukuthi kugcwele amaXhosa, eLimpopo kugcwele amaVenda namaTsonga. Mhlawumbe uzozibuza ukuthi eMpumalanga kanje basazi ukuthi khona amaNdebele, khona amaSwati. Wena uwini nawe ngabe umZulu, ngabe mhlawumbe uluphi uhlanga? Nami ngiyena umZulu. Ukuthi nje futhi eMpumalanga kakhulu kuyi-mixture. Uyawathola amaZulu, uyawathola amaTsonga, uyawathola amaSwati, uyawathola namaNdebele ngokunjalo. Oh, okay. Manje uyi-2K singasho kanjalo. Singasho sikubeke kanjalo kuba ngiyi-2K. ama-2K amaningi kuthiwa khona lento kuthiwa i-crash. Ngabe mhlawumbe nawe waqala khona ushiya mhlawumbe ukuthi uma ukuthi waqala i-crash, yibi lo crash wafunda kuyo, i-primary yini igama layo, high school yini igama layo njalo njalo. Hayi, ngesho-ke angizange ngiyi-attende i-crash, ngavela ngaqala nje khona e-primary. Ngaqala kwesinye isikole esibizwa ngensimbi primary school esise-Standardton eMpumalanga. Ngathi mengisuka khona nganye kwenye futhi i-primary ebizwa ngeMzamo Primary School. Ngathi mase ngisuka kuyona ngabe sengiya e-secondary la ngaqala khona u-grade 8. I-secondary yakhona igama lakhona libizwa ngokuba iQondolwazi Secondary School. La ngiphuthula khona izifundo zami zamatikuletsheni. Mhlawumbe uyakhula-ke abantu babekhula kusuke kunezinto abafuna ukuba yizona nje. Mhlawumbe kubuza kuthiwa mawukhula-ke ufuna ukuba yini, mawukhula nje yini lokho ufisa ukuba yiyona mhlawumbe ngokwezomsebenzi, ngokweze-profession? Mina mengikhula vele ngakhula ngifisa ukuba udokotela. Kwenzeka-ke kwenzekalile sakhona ukuba ngibe uyena njengoba manje nje ngenza i-mining engineering. Of which naso isifundo obekuyi-second choice yami. Naso busithanda. So high school la mhlawumbe kukhethwa khona ama-subject lawa asuke ama-defining subjects ukuthi uqede i-matric lokhu ama-field of studies ongakwazi ukuthi wakhethe due to ama-subjects wakhethile. So ka-grade 10 imaphi ama-subjects mhlawumbe owakhetha usuka ka-grade 9 usungena ka-grade 10? Ngathi mengifika ka-grade 10 ngakhetha i-physical sciences, mathematics,
geography and life sciences. Okay. So iwona ama-subjects so esokwazi ukuthi mhlambe ngicabanga ukuthi apply so kunama-choice amathathu mhlambe iyiphi leyo yesithathu mhlawumbe wayifaka ngoba ngithi uthe wawufisa ukuba udokotela wak-aplayele then mining engineering le enye Anga-applyela ama-choice amabili of which iyona i-mining engineering kanti nayo i-medicine. Even nakulamanye ama-university engawa-applyela. Nga-applyela ama-courses amabili. Okay. Siyathola-ke ama-offer nawo ama-university asiyabuya kwesethi no. Sikuthatha la. Ufika kanjani ekutheni hayi ngikhethe i-vet noma uthi hayi no lokhu ngiyayibonga le university sengikhethe i-vet mhlawumbe i-vet vele university obefuna ukuya kuyo noma nawe uyithole nje usukhona la i-vet. From start nje i-vet kwakuyiyona university engangizibona ngiya kuyona. Luckily enough nayo yavele yangi-accepta zange ngisathandabuza. Ngavele nga-accepta i-offer yakhona e-vet. Okay. So mhlawumbe angifuni isijaha ukuthi singene kule yase-vet ngoba mhlawumbe khona sasaxoxa ngakhona mhlawumbe uyakhula-ke kuningi abantu okungamakhono khona i-sport mhlawumbe ziningi sports ngokuhlukahlukana kwawo nawe mhlawumbe ukukhula kuyini mhlawumbe engamakhono noma eyi-sport mhlawumbe ukuthi uyadlala noma ubhizi ngaso ekukhuleni kwakho nje. Okay, mina ngikhule ngidlala ibhola lezinyawo of which soccer. Okay, okunye bengikwenza i-volleyball nayo bengiyidlala. Ngidlala futhi nama-board games including o-chess, o-draft, nabo-ludo, nabo-snake and ladder, ngidlale kanjalo. Hey, shouldn't nzima, hey. Then kunye bengikwenza-ke ezi-hobby, it's poetry. Oh, i-poetry qale nini? Mhlawumbe uqale usuneminyaka emingaki ku-grade bani? I-poetry ngaqala ukuyenza uma ngenza u-grade 8. Okay. Ufika nini lapho mhlawumbe ukuthi ikuphi la ofika khona mhlawumbe kwi-decision ukuthi hayibo nayi lento poetry manje lento engiyenzayo. Iziphi izathi mazenzeka wabona ukuthi no man I can do poetry. Okay, ngiqale ngikulandisa ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngagcina ngibhala inkondlo ngiba yi-poet. Into ithi ngisakhula mhlambe ngangifunda u-grade 5, grade 6. Usisi wami befunda e-secondary ubeyenza i-poetry. So bethi mepractice enze mina as i-audience. Oh yeah. So uthe menza mina audience ngakhula lento ngiyithanda ngibona ukuthi hayi iyona ngathi into right ngakhula ngiyithanda of which ngathi mengifika e-secondary mengenza u-grade 8. That's where I started ukuthi ngizame ukulalela izinkondlo zabanye abantu ngizame engiyithandile ngizame kuyibhala ngaqala kanjalo ukufunda ngafunda izinkondlo zabantu of which wathi makhamba isikhathi ngathi noma sengiperform izinkondlo zabantu i-crowd ne-audience abantu bangijabulela bangithanda of which la ngabona khona ukuthi angiyekele ukwenza i-plagiarism ngcono nami ngiqale zami inkondlo ngizibhale. That's why ngaqala ukubhala inkondlo until namuhla ngisayibhala. Oh, so manje uthi sesakho ubuyena bese ku-supervisor uma ubhala ukuthi hayi nakho awubheke nakho ngibhalile sekuyena audience manje. Sekuyena audience manje sekuphenduka mfowethu. Mhlawumbe usayikhumbula nje i-poem yokuqala wazibona khona ukuthi hayi usuya-establisheka manje as i-poet. Ikhona ngisayikhumbula. Yize nje iyincane idlala 15 seconds. Ngisayikhumbula. Awuyishaye siyeza. Okay, isihloko sale nkondlo ithi kusasa. Yona ihayika kanje. Ikusasa ayila kusasa kodwa leyikusasa. Ikusasa laziyo ukuthi lobe linjani kwazise phela. Ikusasa lenziwa ukuhlwa nokusa. Ulibiza ngekusasa la kusasa ngoba kuyinamuhla. Ukusaphazeka kwenamuhla kusho ukusaphazeka kwekusasa. Le nkondlo ibhale namhlanje kodwa ingekusasa. Nakusasa ngayisho ngekusasa ungasisalisa kodwa ubuyidlalisa. Le nkondlo ayidlalisi so ungasisalisi ngoba wasala namuhla usele nakusasa. Namuhla licacise kusasa. Ungabambi ongezansi ngoba uzoba ngezansi phela.
athi akunqamuka sasekhona athi uyanqamuka mfowethu lapho kancane uzame nje ukuthi othi kugodluke ubambe network bafo namanje isahlupha sengiyakuzwa ke manje sengiyakuzwa ya siyazwakala manje ngayiqala phasi inkondlo ngaqala phansi kodwa okuningi sikuzwela khona nje unqame ngasegcineni le nkondlo ibhalwe namhlanje lapho nje le nkondlo ibhalwe namhlanje kodwa ingekusasa nakusasa ngayisho ngekusasa ngasisalisa kodwa ubuyidlalisa le nkondlo ayidlalisa iso ungasisalisa ngoba sala namuhla usale nakusasa namuhla yacacisa ikusasa ungabambi ngezansi uzoba ngezansi phela wena wasemzansi usile uthembisile vele ucacisile ukuthi ikusasa laziwa hayi la kusasa kodwa liyikusasa Shaba the poet. Okay mhlawumbe ngumuntu ku-poetry yakhe ukuthi ufocuse entweni ethile ngoba mhlawumbe ukhuluma ngothando noma ukhuluma ngezimo zempilo noma nje i-poetry e-general nje ebheka zonke iy'nhlaka zokuphila. Hayi mina inkondlo engiyibhalayo zibheke kuko konke okwenzakalayo. It's not like ukuthi ngibhala ngezothando noma kanjani ngakho konke nje okwenzakalayo. Okay ngiyacabanga ukuthi okuningi sesikuthintele in terms of short background yakho sathinta in terms of primary and secondary and bit of tertiary education yakho sesithe ukuthinta kancane engifuna manje ke isizathu esikhulu esokuthi ube la namhlanje kodwa siqale mhla abaholi beverse society bethi nayi ipost iyaphuma bayirelease kuma-emails ma-groups bathi nakho if you want to contest for Mr or for Miss Zulu Society nayi opportunity closes 17 August 2022 wayifika ipost ikuthola kuphi wenzani mawuyibheka yini efika kuwe eyazi mhlawumbe yahola ekutheni uthi hayi ngiyangena la. Okay ipost vele yangifica ngathi ngiyibona vele ngangaplan ukwenza lutho ngangiqeda nje ngangise-breaking kahlahla from ukufunda studying ngathi mengiyibona ipost that's why ngathi okay vele mina ngilomuntu othandayo ukuthi mengibona ama-opportunities amaningi even if noma into bengingakaze ngayenza before I want to try because mina ngiyakholelwa ekutheni in order for you ukuthi uthole ithalente lakho kwamele ulokuqhubeka each and every opportunity evelayo uyithathe so same applies to this ngithe ngibona i-opportunity ngathi hayi ngama ngihambe kwazi bani mhlambe I'm talented kulento izinto ezifana nalezi that's ngafaka wafaka lana and then manje ayi-practice phela mhlambe lento ngoba athiwa ke seyibekiwe i-date ukuthi kwenzakalani ngale viki leli le pageant yini oyenzayo mhlambe uyapractice ubuka YouTube wenza njani bengipractice nje kona kodwa hayi kangako hayi kangako hayi kangako noma sihambela noma siyeke ngivele ngibuze ngithi awuphendula uthi unyakaza kancane uyibambe ngathi siyabaleka Miss Zulu Society so ngibabuza nje ukuthi niyabona ukuthi insizwe yobihamba njani lapha ngalokho nje mase ihambela nje nabanye abafowethu ngathini mhlawumbe in terms of support ekhaya bebazi ukuthi ngaleli nto kanjena obani mhlawumbe abebazi ngalolu hambo lakho luqalayo ukuthi hayi manje ngifuna ukuyoba inkosana lapho kwaZulu. Abanye abantu vele abaningi ekhaya abasebenzisa aba-active ma-social media bebazi because ngathi immediately ngesikhathi ngithole isithombe sokuthi vele ngingenile ngizobe ngiparticipate ngalo leya suku lolana that's why ngayiposta futhi nasey'nkundleni zokuxhumana abasekhaya vele bazi kanjalo maybe ngibuza-ke nabanye abantu ngabatshela ukuba kwenzakalani. Alright manje sesiyafika-ke manje usuku le-event 27 August sekubeke ukuthi ngo-4 event ezoqala
Uyavuka usichazele ngifuna nje angifuni ukubuza mbuzo ngifuna ube wena ongithatha ungubekayo ngosuku lakho lomhla 27 nosuku lePageant sukela nje qala kuya uqala umcimbi uqhubeka ama-rounds ngama-rounds i-round ngayinye ukuthi what is yayimayelana nani and unabe nje unethezeke nje ngalolu suku sichazele kabanzi mhlawumbe ukuthi nowayengekho achazele usuku la Mr owayengakabi ku Mr ngalela langa phela kulayo kanjani okay sizoqala ekutheni ngesikhathi engavuka ngazo vele ngathi noma ngivuka ngenza njengokujwayelekile even though bengazi ukuthi ngo-4 kuba khona lolu shintsho lizoba khona kwazise phela namhlanje kuyoba khona i-event engakazi ibe khona engakazi ngayi-attend i-event eba kanjalo of which kwathi isikhathi mesihamba that's where I prepared izinto engizobe ngisigqokile ngalolu suku ngangithukile kona ngifuna ukuqamba amanga kodwa-ke ngangingathukile kangako futhi mina-ke ngilo nhlobo kapende ukuthi noma kuthiwa ngithukile ngithanda ukukhombisa abanye abantu ukuba ngithukile of which ngathi noma sengihamba ngangizimisela vele ukuthi ngizosuka la ngo-3 ngifike at least 30 minutes before i-event iqala ngeshwa ngathi mengisuka lana ngithi ngilinde ibhasi ye-bus stop ngathola ukuthi amabhasi aye-Rosebank amaningi awaye main campus ngavele ngabona ukuthi I can't afford ukuthi ngilahlekele into ethi ayifane nale ngavele ngawalk ngilibangise khona main campus ngisuka eNokhendo ngiya khona main campus of which it is 15 minutes if you walk. Oh yeah ngawalka ngaze ngafike ngathi mengifike ngavele ngabona ukuthi hayi kushuthi ngifike ngesikhathi kuyisona because ngafika kungakaqalwa yonke lento leyo mengibuka isikhathi ngifike yena vele by 3:30 ngase ngifikile of which kwangithokozisa kakhulu lokho ngabona ukuthi isikhathi ngisigcinile ayikho into engijabulisa njengokugcina isikhathi ngifika laphana ngi-observer angabona ukuthi hayi kwangifikela nje kumina ngaphakathi ukuthi hayi lento lesengiyiwinile wabonani lot boyibheka wathi hayi suka man yakithi ngathi mengibuka nabantu ngendlela abantu abakhululeke ngayo mina ngangisitshela nje ukuthi ngizothi ngifika nje abantu ba-serious mengifika abantu bekhululekile ngazizwa ngamukelekile of which thathe ngathi hayi lento le ngeyami waseqala umqimbi of which eroundini lokuqala lapho sasilindeleke khona ukuthi as ama-contestant sizohamba sonke sikhombise i-audience i-outfit esasiyigcokile sime isikhashana esimbalwa siphume bese umuntu engena ngamunye of which ngathi uma ngizonga ndlebeni ukuba sizonikeza isikhathi esilinganiselwe ku-30 seconds ukuba sizichaze ilanga ngacelebrate khona ngaphakathi ngoba ngiyazazi ukuba ekukhulumeni akukhulume into zawo wafika wathini sasingekho phela thina usitshele sifuna ukuzwa usiphindele ngathi mengifika nje khona laphana bengibuka abantu ngababingelela ngathi umshengi intombi ezimqabule ebusuku ngoba isaba amasokazi uyabingelela phela mina ngiyingqwenqo sivele inqaba kayitshelo nongqongqoshe weqhawe loqobo iqhawe leqiniso iqhawe eliqinisiweyo ngingqondo ogqugquzela inqubekela phambili uqonde kumqondo enjula mqondo ukuze ingqondo ithokoziswe ihlegiswe ingqondo icaciselwe ingqondo iqondiswe ingqondo iqonde phezu kokuqondisisa ingqondo iqalele iqeqele iqhakaze ngomqondo enjula mqondo qaphela uma ungaqondele lezi zixwayiso zokuqonda mqondo enjula mqondo kumele uqondane nalo iqhawe liqeqeshiwe elizoqondisela ingqondo iqinile engafuni ukuqonda liyiqhazule liyiqondise iziqonde ngqo i-crowd yabe singijabulela-ke kakhulu and sasindeleke nokuba sishe ukuthi yiphi into esidume ngayo nami vele ngazichaza ngoba ngipopular ngokuba ngiyimbongi abaningi bangazi ngoShaba the Poet ngehandle yakhe isho kanjalo Instagram vele ama-social media platforms ami i-username yakhona is Shaba the Poet cishe wonke of which sathi masiqeda ungena ngamunye saphinda sangena futhi siba sesiphelele sinjalo ukuze basibone futhi kokugcina bese saphuma that's why sahamba sayoshintsha khona i-outfit ukuze sibuye ngenenye outfit
sekuyi-round yesibili. Nakwesibili mase singena kokuqala sangena sonke sema isikhashanyana i-audience ukuze ibuke i-outfit esasiyigqokile saphinde saphuma. Sathi mesiphuma saphinde sangena ngamunye. That's where lapho bewuchuza khona ingoma ongena ngayo yomaskandi. Wakhetha yiphi? Lapho mina ngakhetha ingoma Inkosi Emagqokama ethi Ngonini isihloko sakhona. Ungasitshela mhlawumbe ngayo khona ekushoyo kuwe noma nje wathi hayi wayevele wayikhetha nje. Ingoma yakhona ukuthi nje isiginci sakhona ushuno wakhona ngishayela kamnandi ingakho nje ngabona ukuthi even ngizothi noma ngingena ngayo ne-audience vele nje izovela ijabulela ingoma kuqala ngaphambi kokuba ijabulele mina. Of which leyo sekuyibonus. That's why nje ngakhetha yona le ngoma. Hayi ukuthi ngihlaba umxhwele ngaleyo ndlela. Alright. Yeah. Ngakhetha leyo ngoma ngathi ukusina ngahlaba kabili kathathu ngaphinde ngaphuma. Saphinde sangena futhi sesingena sisonke that's why besizobuzwa khona imibuzo ngamunye as ama-contestants. Then bese ama-judge sezowenza umsebenzi wawo abale bese sekuzoqokwa owinile nongawinile. Uthinta indaba yombuzo la mhlambe nawe khona umbuzo wawubuzwa usawukhumbula mhlawumbe awuthini ukuthi mhlawumbe wawuphendula kanjani ngoba ngiphethe inkabi ezazingekho. Ngisakhumbula umbuzo wabuzwa ngalo leya suku. Umbuzo wakhona wawuthi okay iyiphi into engathi mase ngiyenzile ngijabule and why ngichoose lento leyo. Umbuzo wakhona wawusho njalo. Of which impendulo yakhona ngathi mina into engayijabulela ukuthi ngizibone angithi ngiyakholela ekutheni singabantu sonke sinama-targets ahlukene. Kunalama points la singabantu esifuna ukufika kuwona. Of which mina ngajabula mangafika kule point engifuna ukufika kulona of which ukuphila i-soft life, ngi-afford. Ngiphinde ngijabule kakhulu mangabe ngizokwazi ukusiza nabanye abantu ukuthi bafike la bafuna ukufika khona bona. Kwazise phela mina ngisiyena ugombela kwesakhe. Oh yes. Nje singakubona nje eminyakeni ezayo mhlawumbe unama projects nje ukuthi usiza abantu ukuthi baye kuma levels ahlukahlukene. But yabo uthinte indaba yama targets ukuthi ungajabulela ukuthi abantu ba reach ama targets abo. So ungathi mhlawumbe ngokubona kwakho iziphi izinto ezivimba ukuthi abantu bangafiki kuma targets abo across different disciplines, maybe in terms of academics, in terms of work, in terms of sport, iziphi mhlawumbe izinto ama elements or aspects enza ukuthi abantu bangareach ama targets abo? Maybe their own doing or izimo nje zempilo mhlawumbe ezenza ukuthi bagcine bengafikanga kuma targets abo. Okay. Engakusho ukuthi esengikubonile ukuthi iningi labantu linale tendency leyo ukuthi liz undermine into etayifana naleyo, of which abanye abantu esingibabonile iningi labo banokuthanda ukubeka ama-targets, then they expect ukuthi bazosebenza yebo kodwa hayi kanzima ngale ndlela yokuthi bafike ama-targets abo. And engiyinotisile ebantwini abanye babo bashesha ukugive up. They expect ukuthi izinto zenzeke kalula ngokushesha futhi, of which kuzothi makuba nama-delays that's where they start to give up, of which yizona izinto ezenza ukuthi ekugcineni bafike bangasawa-reachile ama-targets abo. Oh yes. And what I've noticed ukuthi empilweni hayi ukuthi yonke into esiyifisayo yenzeke. Yeah. Lapha kukhona laphana i-segment la kwakubizwa khona ingoma. Wayikhona mhlawumbe wayibiza wena ngoba yakhumbule kwakhona emaskandi bese uyangena futhi uyayibiza. Ngisakhumbule kahle noma wayibiza noma cha ingoma mina angibange ngayibiza. Ngathi menginika opportunity ngakhuluma ngabonga ngako konke bekwenzeka ngalo leyasuku ngoba ngakuthokozela ngempela. Ayikho ingoma engayibiza. Oh, alright. Nakho-ke manje sekuthiwa hayi kosukuphela ama-judge asekhulumile
ibalo sezenziwe senimile manje lapha ngiyacabanga ukuthi insizwa boqhudelela ububhekene nezinsizwa ezimbili benibathathele nonke insizwa obheke nazo zimbili senimileke lapha sekuthiwa ke nangu upho olala isibili olala isithathu nangu olala isibili nangu olala uqala kuthini kuwe lapho kuthini uvale ithini inhliziyo kwenzeka njani usichazele nje umuzwa wakho ngaleso sikhathi nanokuthi isimo sama-emotions sasithini. Okay, sathi masimile laphana emva kokuba sesiphendula imibuzo esasesiyiphendulile ngendlela engawuphendula ngayo umbuzo elangabona khona ukuthi hayi sengikhululekile ngokomthetho, kodwa-ke sisazolinda ama-confirmation ukuthi ngabe amajaji abone lento engiyicabangayo, of which ngenhlanhla leyo vela akubona lokho engangikucabanga. Ngenkathi sesimile kuzo-announce amagama kona angifuni kunishaya ngemfa iphindiwe, uvalo lalukhona. Ngangihlalele nje ethembeni, angithi isikholelwe ekutheni uma into engalungi ihlala ethembeni. Nami ngase ngihlalele khona ethembeni lokuthi kwenzeke ngendlela engangicabanga ngayo nangendlela engangilindele ngayo. Kona ngangizo-accepta noma ngabe yini ebekwenzekile. Isikhathi esiningi ukuze abantu bethi into ethile sengizame 5 times ngahluleka, sengizame 13 times ngahluleka. Yabo mhlawumbe wena lento zama-pigeon into awayingenela before noma nje bokuqala nqa ukuthi uyingenele. Bekuyinto bekuqala nqa. It was for the first time ngiyingenele into ethi ayifane nale. Abese vele wayiwina. Hayi othi kuzela kakhulu ukuthi even namanye menziwa ngiphinde ngangenela. Kusho ukuthi kubhekwe phambili singakulindela sikubone kwamanye ama-pigeon. Othi manje ithuba sengiyalivula elembuza uma unombuzo ngawutype la comment section khona sizawubuza uMr Zulu Society. So mhlambe i-pigeon ngokuyibuka kwami nendlela abahleli ababeyihlele ngayo ibinama-elements amabili, bine-element ka-modern ne-element ka-cultural. Mhlambe uyibuke kanjani leyo hlelo lelo ukuthi ngokubona kwakho le model lena singayithatha sithuthukise kanjani nokuthi amanye ama-pigeon angenza kanjani ukuthi le model kube yinto ekhona kuma-pigeon nje enziwayo ey'ndaweni ezahlukahlukene. Okay, ngokubona kwami okokuqala mengibuza ukuthi ehlukaniseke kabili of which it's model and cultural. Lokho ngingakusho ngikubona ngokuthi ngiyabona ngama-outfit, nge-outfit yokuqala esasilindele ukuba siyigqoke okokuqala, of which ugqoka akukhethekile. Okwesibili ukugqoka izinto zesintu, of which it's cultural. Okwavele kwangithokozisa kakhulu ochaza ukuthi even nakwamanye ama-pigeon asezayo nangakenzeki singaqhubekisa lokhu ukuthi no matter what okwenzekalayo esigqoka ngayo kumele ikhombise ukuthi asikhohliwe la sibuya khona, which is cultural. Yes. Mhlambe kuyo yonke into esikuyenza khona okufundayo yini othi izifundo engiphume nazo kule pigeon and engizoyithatha ngiqhubeke nazo ngi-applye ey'ntweni ezahlukahlukene ozoyi-applya into ezahlukahlukene ezobe uzenza nje uma empilweni nje generally. Okay, mina engikuthathile kulokho kwakwenzakalo ukuthi ngizigqaje ngebala lami, ngizigqaje nangemvelaphi yami, ofinye ngizoku-applya yonke indawo la ngihamba khona ukuthi ngabona ngendlela ukuba umZulu la kuqhakanjiswa khona, la kubekwa khona phambili, nangendlela okubekwa ngayo nangendlela okwenziwa ngako, ngabona ukuthi kushuthi into right lena. Ngikufundile ukuthi ayikho into wrong ngokuba mnyama, ayikho into wrong ngokuba umZulu. Ngakho-ke ngizokuqhubekisa ngik-applye yonke indawo lokho, ngizigqaje ngiziqhenye futhi ngokuba yinto engiyo.
Mhlambe umbuzo engibuzile sesiphetha nje ngoba imibuzo ngiyibona la. Engibuze noMiss ukuthi this competition was on hold for 5 years. Ayikaze yenzeke in 5 years. The last time it happened was 2017, 2018. So nina having been crowned le uba uMr Zulu Society, which akufane nokuthi yeah the first one ukuthi athole le crown. Into ethi ayibe njalo considering ukuthi ithatha isikhathi eside ukuthi yenze. So just like anything, umuntu wokuqala ukuthi occupy position ethile, indlela enza ngayo, i-character yakhe ine impact ukuthi define leyo position leyo occupy. So umbuzo wami ke uzothi ke yini mhlambe ozoyenza in terms of actions, in terms of ukucabanga njalo njalo ozokwenza ukudefine this crown yokuba uMr Zulu Society. Okusho ukuthini ngonyaka ozama ibuke le pageant thina yini esothi masiyibuka kuwe sithi siyindele uMr Zulu Society wango-2023. Okay, mina angizokwenza having this position ukuwina le crown le of which space ngasho ukuthi okokuqala. Indlela engizobehave ngayo nendlela engizokwenza ngayo nezinto engafisa abantu bezilindele kimi as uMr Zulu Society 2022. Mina ngizovele igqugquzele nabanye because ngiyabelieve ukutheni into okubona insizwe ezintathu izingenela ipageant ethi ayifane naleyo ayingiphathile kahle okuchaza ukuthi ziningi insizwe bezingayingenela le nto ukuthi abanye ababelieve ekutheni bangayenza le nto bangawina bangaphumelela entweni ethi ayifane nale. Mina engingakwenza uMr Zulu Society ngingazisa nabanye ngibagqugquzele ekutheni bayingenele into efana nalena, ngibasupporte, ngibafundise, ngibatshele nezinto ezilindeleke ukuba bangazenza laphana into ethi ayifane naleyo. Kahle kahle nje singasho ukuthi ngingaba umholi wabo. Sizoba inxusalala nje ukuthi zonke insizwa ayigqisha kuyona ipageant ngonyaka ozama mhlawumbe sibe nezu-15 nje sithi hayi ngiyakuthokozela lokho. Okay, ayi umbuzo lona ungajwayeleka ukusala lo ozayo. Umfundo _Magubane 1. Uthi yabona ziningi izintombi ezikubhekile la. Uthi afisa ukwazi ukuthi khona mhlambe obusumqokile. Wathi uhamba naye eyintokazini nangu uyayibuzela bakithi. Hayi akekho. Because mina ngiyakholelwa ekutheni singabantu akumele sisheshe senze ama-decisions. Because kusengenzeka uthi uqoka lo because angithi umuntu uyasho ukuthi mina intokazi ngifuna ukuba ngihambe nayo kumele ibe nalama characteristics lawa nalawa nalawa. Of which mangabe usheshe uthatha i-decision kusengenzeka maybe after usumthathile sekhona umunye that ubone an advanced version yalo obosumqokile. That's why inkinga izoqala ke. So mina akekho kwamanje yebo bakhona abameet ama requirements kodwa ngabathathi angaqhubeki nawo. Sengaba ngokujwayelekile bengizothi nje hayi isho umlayezo wokuvala bese kuphela kanjalo kodwa ke angeke ufike kumeme mhlawumbe umfundisi bese uyamdedela engashiyanga ivesi. Engizokucela ukuthi ushiye amazwi akho okuvala bese usiphi inkondlo njengoba ushilo ukuthi uyipoet usonkondlo. Ipoem nje mhlawumbe ozisekhona. Yeah mfethu benjalo. Okay, umyalezo engiwushiyayo namazwi okuvala ukuthi umshengu intombi ezimqabule ebusuku ngoba isaba amasokasi. Uyavalelisa uphinda agqugquzela yonke intsha ukuba izigqaje, izithande, yenze ngako konke nangendlela kulindeleke ukuba yenze ngayo. Ngifuna nokubazisa ukuthi umshengu njengoba yimbongi akazaliwa imbongi. Singabantu ama-talent siwa-discover along the way. Kuchaza ukuthi mina ngiyabagqugquzela abantu ekutheni bangene
ezintweni ezahlukahlukene in order for them to discover ama-talent wabo. Yes. Usungasephaka inkondlo yami engizoyihaya lana ngizohaya inkondlo yothando ngoba ngiyabona ngathi nesifazane sikhona. Ngizojabulisa bona nje sengivalelisa. Isihloko senkondlo sithi Dali. Yona ihayeka kanje. Dali, uyambona yini umdali ukuthi ulenzile iphutha mhla edala mina. Kodwa imizwa nenhliziyo wasiyakufihla. Yazi kuba imizwa wayenza yamemeza ubuzoyizwa. Inhliziyo wayibeka obala uthando lwami ubuzolibona. Ubuzobona nokuthi ngakuthanda mhla ngiqala ukubona. And futhi ngifuna sithandane nabantu abayibona bekhetha ukudlela umona. Akulutho ngoba umona nothando nako kungomkhaya kusuka ndawonye. Angithi umona usuka esweni. Kanti esweni lapho kwasuka khona uthando lwakho ngaphambi kwakho enhlizweni. Yakhumbula ngikubona ekuqaleni. Amehlo ami agijimela ukuyohlangana nawakho, afika thandana khona lapho. Amebuye sengitshela nje ukuthi hayi sisizothandweni. Ngazibuza ukuthi amahlamakazi abonani kuwena, athi angiboni yini ukuthi abona unkosikazi wami kuwena. Mara Dali, uyambona yini umdali ukuthi ulenzile iphutha mhla edala mina. Kodwa imizwa nenhliziyo wasiyakufihla. Yazi kuba inhliziyo wayibeka obala uthando lwami ubuzolibona ngombala. Imizwa yakhe wayenza yabonakala. Mhlawumbe kwakuzokonakala ngoba ubuzosheshe ubone ukuthi ngikuthande ngale ndlela icabanga ukuthi ngikuthanda ngayo. Ngikuthanda ngaphezu kwalokho. Kwakuyiphutha kwakona lokho ukuthi inhliziyo yami ayivalele ngaphakathi. Buka manje ngishaya ngaphakathi. Angikwazi ukuvula icala ngoba bukho nobufakazi. Yazi kuba inhliziyo yayibeke ngaphandle. Sesisheshe sibabona abasithanda ngokweqiniso. Nalabo ke nje abanezinhliziyo ezingaphandle. Shaba the poet. Aw, Shaba the poet siyabonga mfowethu. Sawukhalalisela futhi ngalesicoco oswinile. Sisho lukhulu in terms of umlando ngoba umlando awukho umgqomo la ulahla khona kuthiwa sithatha ke manje wonke umlando sifaka emgqonyeni. Even in 20 years, in 100 years to come, uzokwazi ukuthi kwakhona uSphiwe Shabalala waba uMr Zulu Society, and especially now cause sesiphila esikhathini se-digital media, so yonke into kuma-archives izohlala, angeke ilahleke. Angeke omunye asho lokhuya omunye asho lokhuya. Izinto zobe zikhona ukuthi siyibonele ukuthi kwenzekalani. Siyabonga mfowethu. Okay, akunankinga mfowethu. Sikhumbuza nje abantu ukuthi njalo ngoLwesibili ngo-6 ingoma Tuesdays DJ Duplessis Vets West Campus okanye ungathi main campus. Onke ke umuntu uvumeleke ukuthengeza noma ngathiwa usa-UJ, noma ngathiwa usa-Rosebank, noma ngathiwa use-Damelin, as long as you can attend ingoma ungeza. Ungas-inbox mhlampe if ufuna usizo ngama-direction and stuff. Usi-inbox sizokuphendula ngokukhulu ukushesha. Uze nje uzothokoza lengoma siyibheka siyihlaba. So iVets Society inhlangano nje enkulu kakhulu lapha eVets ivimbanisile zonke inhlangano zingaphansi kwayo. Iyona engenhla. Siyabonga kakhulu bafowethu. Ngiyacabanga ukuthi ngoba imbuzo ayikho